Ugeqa amagoli umnikazi wenkampani ekhiqiza uhlelo lwethelevishini oluveza impilo yomculo amaskandi uKhuzani Mpungose amsola ngokuqamba amanga ngokwephula imigomo yokusebenza ngesikhathi kwenziwa lolu hlelo iKhuzani olwalivela lapha kumabonakude uSABC 1. Nginibingelele iphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkese lami igama ngimfeza kuntuthu wakho malo bathi la sibona amagomede mawuthi umusha la ekhaya ngizocela nje short subscribe ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Ulegend uMfokamanqele ongumnikazi weBallet.TV eyenza uhlelo iKhuzani olwakhonjiswa ku-SABC 1 ngasekupheleni konyaka odlule. uKhuzani ubhale ezinkundleni zokuxhumana ukuthi akaze athola imali ngalolu hlelo. Uthe wahlanganisa nolegend uAyanda Melansi ongumdidiyelo wezinhlelo kuKhozi FM nobengxenye yeKhuzani ulegend uthe inkampani yakhe ingabanikazi bohlelo oludayisele iSABC ukuthi lisebenzise. Unqabile ukuphawula ngokuthi uSABC isibakhokhele yini ngalolu hlelo lolu. uKhuzani wephula imigomo yenkontileka izikhawu eziningi wehlulekile ngokulandela imigomo yokukhangisa nangezinto eziveza ohlelweni. Lapha sithole isicelo sakhe sokukhokhela ngenyanga edlule futhi siyathembisa ukuthi sizokhokha kungakashayo umsombuluko. Sikhulumile impela nemanager yakhe akakeletwa imali ayishe enkundleni zokuxhumana kusho uManqele lapha. Uthe ikhona imali abayikhokhele lo mculo kodwa ukhona esele. Wathi uma kuphela uhlelo kumele kubheke yonke into ngaphambi kokuthi ukhokhe nokuyilapha athatha khona isikhathi ukuthi abachazele ngaye lapha. Libonile incwadi yobufakazi obukhombisa ukuthi inkampani kaKhuzani indlamlenze group ikhokhela imali engango 300,000 ngo-October nyakenye ngohlelo lelo olwenza. Uveza ukuthi bagcina bakhuluma noKhuzani wabasabisa ngokuthi uzongcolisa igama lakhe enkundleni zokuxhumana. Sikholwa ukuthi lokhu kungenxa yokuthi uhlelo kalenzanga kahle kathi olwembangi yakhe umthandeni uMfokamanqele lwasiphinda kabili lapha nesibalo sababukeli. Sikholwa ukuthi ukuhlasela kwethu ulandela isimemezelo sokuthi ngeke sibe nenkontileka esizini yesibili ngoba bekunzima impela ukusebenzisana nayo. Uhlelo olunjena kumele lube iqiniso liveza impilo yangempela. Sigcine sincintisana nabantu esasingazimisele ukuncintisana nabo. Kwethu kwakuqhamisa umculo nokuveza amaqhawe abo. Lokhu nje akwenzeki uma kukhona izinto ezifana nokwenza sengathi uyashadela, ukulobola kanjalo futhi nobudlelwane bomndeni, ukuqamba amanga ngentombi nomsebenzi wokubuyela emphakathini. Nokuqamba amanga nje ngempilo yakho akufuneki ngoba kuthina ebesikuthembise umbukeli. Kuchaza uManqele uthe isitha esikhulu sikaKhuzani nguyena uqobo futhi angamluleka nangokuthi ayothola usizo kongoti ukuze abheke isimo sakhe somqondo. Uthe usazwayo abaningi uma uhlelo labo lungavuselela bayathanda ukula. Kunzima ukusebenza nosazwayo abaningi kodwa kwakhe akwamukeleki. Abasebenzi babekhala ngokuthi uyadelela uma kuqoshwa futhi asikhohlisa nangento esisuke sizoyishutha. Kwethu nje wawuqopha impilo yakhe hayi ukwenza ngcono lapha. Wayitatazela ngokuthi umthandeni igcome lesho unguza kwaba lapha novezwa kanjani nangokuthi yena lokho kuzomenza abonakale kanjani. Sasikhathazekile futhi ngabasebenzi bakhe nangendlela abaphatha ngayo abasebenzi. Babesaba ngisho becabanga ukuthi impilo yabo isengcupheni. Ugcizelela ukuthi uhlelo ngeke lusabuya wamfisela inhlanhla nethimba lakhe azosebenzisana noSABC igcine ngatholakala ukuphendula indaba ezithinta lolu hlelo lelo. Kwaze kwashaya isikhathi lapha sokushicilela. Boyingaza ukuthi izona indaba esinilethela zona namhlanje wezisenkezeni. Asihlala lapha kwi-comment section siphawule ngalolu daba lolu. Beke izona indaba enginethulela zona. Niphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Ningakhohlwa ukusubscribe, ukulike nokushare. Ngithanda kakhulu.